Ngiyanibingelela, ngiyanibingelela nayi media sebandleni. Ngiyacela. Uvo labazalwane. Abazalwane, abazalwane. Awu sanibonani. Sanibonani. Awu ngiyacela, asihlaleni lana. Sisi wami, uzizwa unjani? Awu ma ngizizwa ngijabule kakhulu ney'nkinga zami ngishiye kameza. Haleluya. Sesilungo umucu nje dweba uthi udlule nawe. Ma ave ngijabulile. Hawu, Nkosi yami. Ngilambile kodwa. Ulambile hakho la kuyalunga ukudla. Ma, ah ngiyacela nikhulumeni nithi. Ngijabulile kodwa ngidlala ukukhathala nokulamba. Hayi, sekuyalunga. Sizandile. Ngijabule kakhulu ubhuti wami ngi-right nje ngi-right. Hawu, siyabonga. Sizodwa. Yepho. Mfowethu. Ah, mina hayi bazalwane, mina bazalwane ngijabulile futhi nje ngiyaqala nje yabona nje ukusindiswa bazalwane. Kunamandla. Powerful. Kunamandla ngangokhisho bani nje lana. Ah, lutho phela. Hayibo. Lutho phela. Hayibo. Lutho. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngi-happy happy. Now, siyabonga. Mamsisana. Siyabonga bazalwane, hey siyambonga uNkulunkulu, siyasibonga isiqalo nje sohambo lwethu. Yes. Hayi asazi xa siphila kodwa nje namhlanje sijabulile kodwa next time Next. Hayi kobe kunzima kakhulu, Kakhulu. kobe konakele. Siyambonga uNkulunkulu osibeke kule ndawo. Hayi siyabonga, siyabonga. Kumnandi kule ndawo, akukho nje asizisoli, akukho singakutholanga, sibone konke okukhona egameni likaNkulunkulu. Amen. Nithini kodwa ngeyilwana? Abazala ngathi bayiziba leyilwana. Iyilwana, nizibonanga niyilwana. Hawu. Hawu kodwa. Ewe athi uyimvelo. Yes. Sithena nje nasinika abantu abasha ukuthi nathi khona iskin sabo sizohlanzeka sibe sihle. Awu madoda. Ngoba sifuna ukubabona. Sicela ukuzwa nje amazwi omphathi wethu. Angiqale nginibingelele bafowethu. Amen. Angaze ngijabule kangaka namhlanje. Ngibona abantu abasha esikholwa ukuthi yonke into uNkulunkulu afuna ukuyiqala uyiqala ngabo abantu abasha. Yes. Lithi iBhayibheli liyaveza ukuthi banjengomcibisholo esandleni seqhawe. Yeah, kunjalo. Esihlanganisile la ukuthi sizokwakha ubunye, sizokwazana kangcono ukuze sikwazi ukuqhubekela phambili, nokuthi uma sindawonye kanjena kwenza kube lula ukuthi sibone ukuthi lento yokukholwa nokusindiswa ayikho complicated, yinto elula futhi emnandi, futhi ayikho enye impilo ngaphandle kokuthi ube umuntu owamukela uJesu wakholwa. Lokho nje kakhulu esihlangene ngakho ukuthi sizokugcizelela lana njengoba sihlangene singabazalwane abakholwayo. Akekho umuntu obalulekile ukwedlula umuntu okholwayo. Yes, kunjalo nje. Sonke isiqalo sempilo siqala ngabantu abasha. Abagugile baqale babasha. Yes. So abakude baqale ba la esikhona. La sizoqala ke manje sizokhanda igeneration entsha. Yes. Generation efohlayo, generation yakushumayela izwi ngesibindi. Generation egcwele uNkulunkulu cha. Ekholwayo. La ucameraman abanye abazalwane bakhona insizwa eziyiproof zokuthi insizwa iyahlala ihlale ebungcweleni ikholo uThixo. Ekhona ama 2K noma engekho. Amen. Amen. Cha sibonge kakhulu. Phahla asize kuwena mfethu. Beka amazwi dweba mfethu udlule la. Iminute lakho liyaqala manje. Hey, mngani wami. Mfowethu. Sengabamba inyamazana lapha. Bona le nkonzo ezibe zapha ezaza kusazazi. Ngayibamba mngani wami. Hey, ngakhuka. Kusiza abelungu. Bese lesimgodwana le ngodle ngokosi. Bona. Basi ngaya kwenziwa lokho la. Asengayidedela. Isinde kanjani nje mngani wami? Oh, hayi. Apha mina mngani ngizala ikhehla. Okaqoloqolo wena. Yasingena la. Okaqwabe wena. Ngani ngokuhlutshwa inyamazana yokuhlobisa. Ngiyazi doda. Inyamazana akazidliwi inyamazana. Ifaka ubhodweni. Iyadliwa. Hayi inyamazana yokuhlobisa. Engiqale isekwindoda mina le. Ya mngani wami. Os. Siyabingelela. Siyabingelela. Dlula nje dweba. Dweba uzizwa unjani? Ngizizwa ngi-happy. Ya phela pheka, pheka ngala, pheka ngala umuntu omusha. Ngizizwa ngi-happy. Yes. Kakhulu. No. Omama nani? Akekho okhalayo yini? Ngiyazi ukuthi lento engenza iyahala.